Ehla nasezantsi sinibingelele phezulu namukele babukele emakhaya kweSimanzonzo kulethela khona indaba zamaskandi ehlabahlosile nefiya ngesikhathi. Mbukele emakhaya ke bahlukene phakathi abalandeli bamaskandi kakhulukazi abalandeli beGcwamelisha. Sokhumbulela ukuthi iGcwamelisha laqala lathi album yalo izophuma ngomhla ka4 kuDisemba kuyisabatha. Labe selishintsha ngempela la emsakazweni uKhozi FM. La umemezela ukuthi ialbum ngeke saphuma ngomhla ka4 kuyisabatha kodwa izophuma ngolesine ngomhla ka2 kuDisemba. Abantu abaningi balindile belindele ialbum ngolesine kodwa lutho ialbum okuphuma. Ngisho iGcwamisha belingaposti ngisho emini ke lisho ukuthi kuhamba kanjani yini bambe ukuthi ialbum ingaphumi. Kodwa kuthe ntambama ngezithuba zako 7 iGcwamisha labe seliposta ngempela ukuthi ialbum yalo ayibusange isaphuma ngomhla ka2 kuDisemba kodwa izophuma ngomhla ka3 kuDisemba. Umhla ka3 Disemba ke wamenyezela uyena umfowapungose kukhuzana umfowapungose washo ngempela ukuthi ialbum yakhe izophuma kanye nebirthday yakhe umhla ka3 kuDisemba. Igcwamelisha labe selilandela emuva lathi izophuma ngomhla ka4 laphinde lashintsha lathi umhla ka2 selithe manje lizoqondanisa ngomhla ka3 kuDisemba. Abantu abaningi ke bahlukene phakathi abanye bathi iGcwamelisha lidlala ngabalandeli balo ngoba abalandeli fiye belindele ukuthi ialbum izophuma kodwa libe selishintsha lona libe selibazisa ngezithuba zokugcina ama last minute. Mbukele emakhaya ke ngabe umlandeli weGcwamelisha noma umlandeli kamaskandi nje jikelele ngabe letele ukuthi iGcwamelisha lishintshe ngezithuba zokugcina ukurelease ama date noma ukurelease ialbum ngabe kuphatha kanjani wena? Abantu abaningi siyazi sebelindele basondelana nezitolo zokuthenga ama CD bethi bothenga CD kodwa bethi kupheleni kosuku bethola ukuthi ialbum ayisaphumanga. Mbukele emakhaya lezi ndaba wena ziphatha kanjani ngoba abanye abantu bathi lento yenziwa iGcwamelisha ubutsizwa futhi upromota ibrand yalo. Wena le ndaba ngabe uyibona kanjani? Ake hlangane ezantsi lapha ecomment section silibhunge lolu daba. Ake hlangane futhi kokuzayo thini nesithamo. Indaba kweSimanzonzo ayipheli neze. Siyabonga.